Akini ngitshela ungafanele lo umsizi naye check. Mshayele la. It is finish manje. Hayi ngempela nje mase usuqedile kwenza bese ke. Shayela umsisi. Siqede. Isibesibuwa baba ethu uqasina ngeni. Qasi isithule. Shayela umsisi. 3%. Itamba yikho la church. Wema mncane. Sinele intamba sitshanga ngo 3%. Ayikho intamba engazala kithi 3%. Intamba engezabuye 3%. Funa umsizi ngitshele check ke. Intamba engenza njalo. Isicharge sihlezi kanje. Oh, ingalokhu intoluleleyo bikala. Abo. Siphakathi. Msizi. Siphakathi manje live check. Church. Ukuthi kuhamba kahle ngoba ngaqala. Awuzakhala. Ayikhale. Ngizolinda wosani maqobo wosani. Sengifikile. Ziyakhala ke manje. Phika lethi intambo sicharge. Babuya kahle mzala eduze. Chat. Atat. Fana konke phika. Ngitha konke. Ulethe imali. Msizi. Yazi le number ne? Yebo. Lo? Yebo. Yebiba. Hey, wosani ungangibambezeli. Wosani lama inqoki lawo. Kade ningihlanyela la. Wosani. Athi ayisenoyinto lo mama. Namhlanje ngayibona impela ikhayini. Awathi sengingayibona nami ikhayini impela. Maphe. Kodwa ayisengayibona noma ngayibona futhi leyikhiphi khona. Alishi. Maphe. Thula. Ziyakhala la ngilive. Mancane. Zala liphela phela la. Ngala ifaka. Ya charge. Kasimle zinyoka. Kade lazingithuka. Sithi noza na. Desha wena ngifuna ukuphuza la. Ungena izingulube namhlanje. Hey ngenani. Kade ningidakela lapha. Ashanza. Manga sebengenile lapha kule. Na, andiphela ubona lapha ukuthi na lapha. Sisebathathu. Sewu3. Sibalinde. Hayi umsisi lapha. Simtshithi nje manje hamba batshele.
hayi sifuna ihlala sibagxoba kanje manje msana naye bake idatha singene Kuphuka nto. Bamsisi. Kuphuka nto ma. Chabo, thina sibona bawu3 la. Msisi, tshela abantu sengiphakathi ngifuna ikhale manje ngeke ngahlele emgodoyi. Ubona ngani ngoba sibona abantu bawu3 la? Hawu. Siyashutha sinomzamo. Abagxoba manje sibahlaba ku Facebook. Hayi bangene mzana. Yes. Yeah. Kade nikhala. Nithi Uwelile. Nidinga ulife wakhe. Khona nizobona ukuthi leli page leli elami ngempela. Uye kuwelile lo. Kade ningithuka wemabhinca. Kade mgodoni ngidakelwa. Ningithuka ephejini engingalazi. Kulowo yavucwe page elibhale indlovukazi welilemchunu. Ningithuka kwi-page elifake ipokosa elakhanda ungizwe wenomanqele. Nali ipage lami la ngempela wena emkhulu ngempela khulumani sengikhona ngiphenduleni kunina ningidakela ningayisa ningithuka khulumani sengikhona uyiwolile lo ngikathele yini zakhala ke manje wozani ningangimoshela isikhathi ngijaye kabi ngibhizi matasa wozani sethu ngenani. Hey, lungisa i-charge wena. Bhoncukile la. Fak charge. Mali babhibela. Kade bengixhaphaza lapha. Koze kuse sithakathani lawo engingawazi nokuthi awani laba ade wagcobe emhla edelele lapha ulife wakhe laba ajulukisa iqhomo ngawajikijela lesikhotheni ngoba ngangawazi noma wafaka nenyoka ethi ngagcobe emlomeni. Manqale ngifuna imali yami asibona isikweletu. Uthatha ugodo emanqale wayenzeni uthi ngimtuka akasihlebe. Asithi akesithi ngathi abasiboni ukuthi sikulife manqali. Hey wasa athi uphapha lapha bona mani maqola aqinile come wasa manqele waza la lozani lani ngithola kabi nefuna bamaskani konke nesaba kade kanibona ichancasa la ningithuke ephejini engingalazi ningidakela ngiqondeni ipheji lika Ngizwe benomanqele noMaphe abalikhanda ngami bengixabasa namabhinqa ngithukwe ephejini ngenze lutho mabhinqa ayikho into emhlungu njengokuba udayiso abakwenu dayiso Ngizwe engwakwethu azokhanda ipheji ngami ngingalazi manapha ezweni ngenxa kaNgizwe lo mfowethu ngineyinhlamba ngiyathukwa ngivika ikhali through uNgizwe owakethu azabuhlungu impilo engiphilayo ngiphiliswa umuntu ongabe yangivikela kodwa ungidayise etheni wengizwe ngangone ngani wena ngabe wekho umuntu ekusukela nami ngiyakusukela utshata wekusukela uzimdolo wekusukela umcineka wekusukela ukhuzani wekusukela unamandla angakanani wena okusukela wonke umuntu nowalile wekusukela wengizwe lela pheje libiza ngami indlevukazi niyodiletha nini nomanqali ngikhathalele la pheje mina ningihlambalaza ningigambela amanga ningikhathalele nalovucu wamabhinqa oshiya ngeyithupha sengikhona hey ningaza ngathi ngilixoka ngisagxoki mina zakhala ke manje uma ngakhona ukuthi yimlo 30 July kwimpucuzeko lo mcimbi kamcineka ngobe ngikhona futhi uzani kimi awungikhathele phela ngidlala namagwala ndini
ngibone ngani kangaka ngempela Ngizwe uzwe ngempela ngivule ipage ngami ngithuka amabhinqa akekho umculo ongathukwa lapha ngiqanje lamanga nangilona igwala empini yami angimemi umuntu ngiyayela angithumeli mangempini njengoba sengikhona uzani lezisha lesi Kade ningidakela lapha nithi nginephutshe ngingalazi nali kipheji lami sendithuli ngiqoqubele niyapheka yini ugesa ukho niyatosa shisani angihlanyele mina velani la nginibone kade ningisanganela la hawu ngizodlala abafana bengidakela mina ngiyona incele bani akho umculi mina engincengayo noyedwa engimesabayo khulumani Manqele uthe iqolo kaMgodi linjani liqinile elakho mathambile lenzani ngoba nawe unangishingani lo pupu ochoma ngayo upupu inyoka upupu samgcina simbona simbone ngisho ekhasi upupu oqala nje sambona ngoba seqhamo sena 4 months usashone pupu Manqele pupu wena dlala nina la kade ningixhaphaza ngikamba manga ningidonsa ngekhala ningidonsa ningifaka obishini mina ngaphuma kwindidana ngena kuMgodi ngokweqiniso uMgodi mina azangangiphotha nina abantu leba kaMgodi ngifuna nasi namhlanje uthi anginesabi nonke into engimhlonipha uMgodi kuphela ngoba azangangixhaphaza uMgodi mina ube nami ebunzimeni azangangilahle uMgodi angithenga futhi amehlakhe lo umsabi na uthi ngikhuluma iqiniso namhlanje uMgodi kade wayevuka nami Ngamphiqisa ke ngamshiya ngenxa kaNgizwe Ngizwe xa ivuka uzokhuluma lapha wena usekabi wena kanti sibupogolozo ubenzani kuthiwa yini lento lena athi addressa manje destination sakikhona weNgizwe wosa Manqele wakho mdonse xaphaza kakhulu singinibuke nje ngichaceza ngegama lami Ipheji niditha nini leli libiza ngami ningiqamba lamanye ngikhathe nemabhinci nali ipheji lami wemabhinci suka namhlanje manifuna mina ukungithuka ngithukweni kuleli ipheji Uwelile emchunu wangempela phumani kulwamsuzo wepheji magwala ndina shinga ngethupha nani ngiyangicika mabhinci anina data nini free mode ngithuka singene nokumchamo ningisanganela la Niyelele ipheji lami uma sengikhona thengicashile manje nihlaziphi kade ngixhaphaza la sengifikile ke manje ziyakhala Wozani hey wekhuzani biza amabhinqa akho lawa umakalapha wabiza sonke la ngifuna ukuthi ekabhuqo namhlanje ukuthi ngangabuyelanga wona ngangibuyele wena ngoba wena waba neqiniso nami uxoki kwaba kimi ngiyaphinda futhi ngithi khuzani iphunguse ngiyaxolisa wemanqele imali yami ngangathi uthatha uGodi engenze lutho kimi ungithenga wanginika 1000 iyashoda emsakazweni yona wadlala through mina futhi imali yami 1000 nje angenza 1000 mina ngenza isilambi wemanqele ngifaka bameli ngifuna imali yami wangithembisa 5000 uthi angishaya uthatha uGodi engenze lutho ungobe wabantu umfanele ungile inkosi yami oshengentshebe yakhe uthatha uGodi okasukela abantu into evele ikhalele nje ngeminute